zingakanani ngobekezela noma izitha zami zingakanani ngobekezela ngiyobekezela. Mseleku lo okhuluma ngendaba ebalulekile bakwethu, ebalulekile ehlupha abantu abaningi. Kodwa into ekumele mayiqashelwe abantu ukuthi uma uzosebenzisa umuthi okubalulekile ukuthi usebenzise, kumele engathi ungathola umuthi qala wokugeza igazi. Yabo, ugeza igazi lakho kuqala phela ukuze kwenzele ukuthi noma usebenzisa umuthi lo ozowusebenzisa ukwazi phela ukuthi ukusebenzele, ukwazi ukungena kuwena ukuze wenze lento oyifunayo. Abanye abantu bafuna imithi ebaluleke ngohlobo lwesimanga, kodwa uthola ukuthi umuntu akaze athole nesiwashi sokuthi aqala agqume kuqala, agudluze kuqala imimoya emibi enamathele emzimbeni yakhe, ney'nhliziyo ezimbi ey'ngaphezu ey'jongwa abantu kuyena abambukela zona ezinto ezimbi abangamfisela ezinhle. Kodwa kufuna uqala ugqume kuqala ngesiwashi kube manje usebenzisa umuthi obalulekile ukuthi uwusebenzise. Kunomuthi lawo ukuthi uma ukuthi unesigodlo, kodwa nje uyabona ukuthi abantu abangena inhlobonhlobo esigodlweni kuwena. Lapho-ke kulowo muthi lowo uyakwazi ukuthi uthole lowo muthi uwusebenzise, uyagquma, ugeze, uphalaze. Okunye ngingakuchazela mase ufuna kuwukuthi uqhubeke wenze njani, uzubuye uphinde futhi lo kade usebenzisa uchele ngisho nangawe egcekeni, ubize abantu ukuthi abantu abangene esigodlwaneni sakho, ukuthi abantu abangene, ucele nje, ucele, ukhulume nawo umuthi uyawusebenzisa nje, ukhuluma nawo unjalo nje lowo muthi lowo, abantu bazongena. Ngoba ngesinye isikhathi ngithola ukuthi uthola umuthi uyasebenza, uyabasebenzela nabanye abantu, kodwa inkinga wena uthi awukusebenzeli. Ukusebenzela kanjani? Usebenzela kanjani abanye abantu wena ungakusebenzeli? Nawe uyakusebenzela ukuthi kusho ukuthi khona le mfukumfuku ebikhona kuwena ebekufanele esengabe iqalwe kwathiwa idedukiswe kuqala, kuyimanje uzosebenzisa umuthi usuzokwazi umuthi ukuthi ukusebenzele. Ayikho into ebaluleke njengaleyo nto. Yizona zinto ekumele sizigade lezo, ngoba ukubona umuthi wakho ugalanti awukwazi kahle ukuthi uyasebenza, athi umuntu hayi mina awuzange ukusebenzela. Hayi, awukho umuthi owasebenza, umuthi usebenza wonke umuthi. Inkinga ukuthi indaba isuke ikuwe, okuwuwena osuke unenkinga ekudalela ukuthi lowo muthi uzugcine kube sengathi awusebenzi. Ngoba yini? Kunezinto ey'ningi ezikwembethe nezivimbile ukuthi wena umuthi ungasebenzi kuwena. Kodwa-ke bese kuba yiloko nje ukuphela. Iyona nto le bengithi cha, nginazi sona ukuthi cha, nonenkinga ukuthi noma ngabe uyakuthandaza kodwa izinto zakhe azivumi. Hhayi, ngizomyalela naye ukuthi akenzi kanjani. Engisholo ukuthi-ke makhosi amakhulu, bekuyiloko ebengithi anginidluliseke kona. Baningi abantu abanenkinga, athi umuntu nje mina ngasebenza nje ngiphume enyangeni, emva kwaloko kwaphela kwathi nya. Emakhosini amakhulu, ngicela ukunazisa ukuthi ngomhla ka-4 ngizobe ngiseGoli, eSoweto, Protea Grand Mall. Uma ufika khona wehle ebhokisi uma ugibela itekisi. Uma kuwukuthi uhamba ngemoto, sikunika i-location ukuze ukwazi ugcine ufinyelelile kuthina, sikwazi ukwenza konke, siyahlola, senza yonke into. Uma sesikhona laphayana, ufike-ke wena-ke uzothola lokho okutholayo, uze nawe unyaka ukahle nje usaqala. Gezeka, ube muhle, uthandeke. Noma ngabe uyintombi yakwenu uyasebenza, kodwa nawe ube usu-right nje, usethelekile uJanuwari wonke, uze wazi okay sengiyobuya ngibone nangesinye isikhathi. Kodwa nje yibe nje uqala uzenza ube muhle, uthandeke. Hawu, ayikho into ebaluleke njengokuthi uthandwe emhlabeni. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ethe wanigcina naphila, nasinda nakonyaka omusha, nangadubulana ngokhilikethi, ngoba kubuye wena ukuganga phela abantu badubulane ngokhilikethi. Siyabonga kakhulu makhosi amakhulu. Njengoba sengishilo ukuthi sizobe siseGoli, eSoweto umhla ka-4, Protea Grand. Kuzobe kunjalo nje kanjalo. Ngiyacela ukuthi abamdingayo ugogo bazofona basho ugogo abaphathele ini, yini yona abayidingayo, bese ugogo ephatha leyo nto abayidingayo. Ukuze ugogo angakwazi ukuthwala sonke isigodlo phela, kwenzela ukuthi baphathe izinto azazithi abantu bayibalulekele, bayazidinga. Thokozani makhosi amakhulu, makhosi.